Okay, Baba. Hey, Dr. Madoda, hamba kahle. Hamba kahle, hamba kahle. Sikhona baba yayi. It's in weekend of this Baba. Hayi baba kule weekend konakele kodwa nje sibeka umoya phansi. Imi kanjani? Phela kule weekend sibuyisa isenta yethu endala. Esazi ukuthi masiya kuyo kahle hleswe siyosebenza sokhipha umhlahlwa ngempela. Anaka ngingalandi kusasa siye Vryheid kune cross night laphana eKing Zweli Tuni Hall eTown. Sizobe silapho sikhipha umhlahlo we-math from grade 9 to grade 12 kanjalo futhi ne-mathematics grade 10 to grade 12 ngikhona ke ingane zami ze-mathematics ngoba nje ngikhipha umhlahlo wangempela masisuka lapho ke siyaphumula ekseni siphumulela ukuyongena eNewcastle sekumhla ka10 manje uSaturday ebusuku lapho ke kune cross night nakhona futhi ye-math and mathematics grade 9 math up to grade 12 ebese kuba i-mathematics isifundo esikhulu kanjalo futhi grade 10 to grade 12 ngizobe ngikhona ngoba ngena wonke amaklasi ngoba ngisebenza lokwangempela so ngane zami asibeni ke khona ku-cross night sizofunda masisuka lapho sisehlela futhi ngezantsi ngasedolobheni laphana eMoonlight College eNewcastle sizobe sikhona ngane zami ezinhle for i-cross day ye-math and mathematics from grade 9 up to grade 12 kanjalo futhi ne-mathematics grade 10 to grade 12 asize nje ngane zami sizosebenza sana se-WTS siyathinta siyabusisa siyaphasisa. Thank you.